Ngelinye ilanga lakhona libalide kakhulu baze abanye bakhona bahlale ngala ngelanga ikhona lelincipha kakhulu. We pray ukuthi basisize bazalwane. Rely kakhulu lakhona. Rely ezweni lenkosi. Rely kumphathi wohlelo. Lakhona kakhulu endumisweni kakhulu. So uma beyithunda kuphela umlandanga but we understand ukuthi there are so many commitments bazalwane. So we're not blaming anybody. We just pray uNkulunkulu asisize isikhona These issues esizokhuluma ngazo namhlanje from the Old Testament relate to abantwana baka-Israyeli. I-topic yami engicreatile namhlanje ithi from Egypt to the promised land. What do we do about challenges? Amen. Amen. Yes, bazalwane. So usuyaqala manje ukubuyisela kuwena because indaba se-Egypt to the promised land yinto yabantwana bakwa-Israel many many years ago. But into esokhuluma ngazo ezama-challenges between Egypt and Canaan, they apply to all of us like in one way or another. So everything ezokhuluma ngayo la engibona mina ibe ama-challenges avela endleleni from Egypt to Canaan. The same challenge, not the same, similar challenges, the big difference between the same and same. Similar challenges are occurring even to us on our way from the world of sinners to heaven. Thina bazalwane sikhishiwe from ezonweni, the world of sinners, sisendleleni eya kuphi? Ezulwini, to heaven. Njengoba kwenzeka kubantwana ba-Israyeli, they were liberated from ebugqilini gqilazweni uFaro eGibhithe, bakhishwa basiwa ezweni lesethembiso called Canaan. But that journey, bazalwane, was not easy. Inazathuka nisekhona. The journey from Egypt to Canaan was not easy, was full of ama-ups and downs. Usathane wayixova indlela phakathi nendawo. Amen. Emphinde endleleni abayijabulela kakhulu isaqala. They were so excited le ndlela iqala, bejabula ukuthi bakhishiwe eGibhithe. There was a time la bacula khona iculo lama-Adams benomntana lo ngekho ku-form examination kwesibutho leso sonke abathandayo bacula lokhu endleleni bejatshuliswa ukuthi baphumile ekugcineni baseGibhithe. But on the way uSathane wafaka unyawo wayixova indlela eya to the promised land. But today ngizothi kinina namhlanje sizoletha isolution yokuthi we need to focus ukuze noma uSathane eyixova indlela yethu from sinners to heaven, to the from the world of sin to heaven, even if uSathane eyixova, there is something that we must do. Amen. Sake sakhuzana ngale omkhulu ukuthi bakusuke kumotion manje. Kunezinto ke bazalwane ekumele today sizokhumbuzana ngazo ukuthi hey, siyacisho sifane nathi nalaba bantwana baka-Israyeli ababethandwe inkosi yabakhipha ebugqilini yabasa to the promised land, but endleleni okubi wayixova indlela. Amen. Nanamhlanje bazalwane nathi sisendleleni ezulwini, sikhishwe uNkulunkulu ezweni lesono, but endleleni yethu Sathane wenzani? Uyayixova indlela. Amen. But there's a solution to win over the devil's tricks. Amen. There's a solution to win over the devil's tricks. Now, la ku-Exodus 12, Uthi evangeleni uthi isancane phakathi nazo. La Exodus 12, after i-struggle sokuthi abantu bakwa-Israel bakhishwe eGibhithe, verse 29, kwathi phakathi kwamabili uJehova wabulala onke amazibulo ezweni laseGibhithe, kusukela kulo izibulo likaFaro owayehlala esihlalweni sakhe sobukhosi kuze kube kulo izibulo lesi siboshwa esise lesiboshwa esasetilongweni kanye namazibulo onke ezinkomo. UFaro wavuka ebusuku yena izinceku zakhe zonke nabo bonke abaseGibhithe, kwaba khona ukukhala okukhulu eGibhithe. Seqensi 32. Wathi uFaro, sorry, thathani izimvu zenu nezinkomo zenu njengalokhu nishilo, nihambe ningibusise nami. AbaseGibhithe babe sacindezela abantu ukuba babakhiphe ezweni ngokushesha, ngokuba bathi, thina sonke sifile. Abantu base bethatha inhlama yabo ingavutshelwanga nezinqwembe zabo zokuxova isinkwa zabo ziboshiwe ezingutsheni zabo emahlombe abo. Abantwana bakwa-Israyeli benza njengezwi likaMose, bacela kwabaseGibhithe izinto zesiliva nezinto zegolide nezingubo. Amen. That is how they were released, bazalwane. Emveni kwezinhlupho eziyishumi leka 10 yokufa kwamazibulo, the first born aseGibhithe, wathi uFaro, no man, this is too much. Phumani nihambe. Isakhona bazalwane? But shortly bazalwane, endleleni, chapter 15, endleleni balandelwa uFaro namabutho akhe, because he quickly changed his mind ukuthi engibadedele ngenxa yokuthi bengithukile, ayi ngeke ngeke abalandele. Kwaboshelwa izinqola namahashi, kwangena indlela, balandela bayofuca kuphi? Eduze nolwandle olubovu, la sekumele bawele khona ulwandle olubovu. Nansi impi kaFaro ibalandela. Amen. Uqala uSathane wayixova lento liberation, sesiliberathiwe from sin, sesikhishiwe ezweni lokugqila, kodwa uSathane usubecuphile bazalwane ukuthi ngizoyixova kanjani le ndlela ye-liberation, ngizoyixova kanjani le ndlela yenkululeko. Wayiqala madoda uSathane, wayixova ukuthi abesabise ngoFaro. Amen. Kodwa uNkulunkulu emuhle bazalwane again performed a miracle ngokuthi uMoses with izwi kaNkulunkulu ashaya amanzi ngenduku, kuvuleke indlela, bawela. Amen. Ngamandla kaNkulunkulu la bawela khona, abuyise futhi uMoses ngenduku yakhe, amanzi bagubezele, bafe bonke. That's when the biggest tribulation yaqala khona. Ku-chapter 15 of the Exodus silotshela ukuthi kwaculwa iculo lokuqala. Amen. Etholakala lezwi lenkosi. Lalingazange libe khona iculo elaculwa ngalelo langa. Elila ku-Exodus 15. Mayibonga inkosi. Bekuquliswa yini leli culo? Ukuthi uNkulunkulu saved them from impi kaFaro. Base bethi bafile, kodwa uNkulunkulu wabasave from ukuhlaselwa uFaro. But before that bazalwane, there's something I want to highlight la. Ukuthi the moment uSathane engenelela, uqala ezingqondweni zethu azixove. La ngesikhathi abantu abantwana bakwa-Israyeli bebona impi kaFaro ibahlasela, abazange bamthembe lo Nkulunkulu abakhiphile. Abazange bamthembe lo Nkulunkulu obenzela izimangaliso eGibhithe. Instead they started blaming uMoses. Ukuthi bebabalethelani la, ubungani bazofela ehlane ebakhiphe eGibhithe. Amen. So ngizothi bazalwane, be careful ukuthi uNkulunkulu uSathane uyayixova ingqondo yethu kakhulu ukuze singene ekwesabeni, singene ekumdawutheni uNkulunkulu, singene ekukhohlweni ukuthi lo nkulunkulu usenzeleni ngayizolo. Niyezwa? The challenge of forgetting what God did yesterday. Amen. Angifuni ukuyiphinda leyo, bazalwane, nizwe. Sinenkinga sonke le ndlela. Siyabazalwane, including myself. Ukuthi siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu usenzeleni izolo. When troubles come, it is so easy to forget ukuthi uNkulunkulu izolo usitakulile. Siyabubula, we complain, sibuze ukuthi uNkulunkulu ushiyeleni na, and forget ukuthi izolo lokhu benathi uNkulunkulu. No, but ke chapter 15 we see this song, but limnandi kakhulu leli song, leli culo, encwadini yeSambulo. But la ku 15 verse 1, base behlabelela uMose nabantwana bakwa-Israyeli leli gama, bekhuluma bethi, "Ngiza kuhlabelela kuJehova ngokuba uphakeme kakhulu. Ihashi nenkweli yalo ukuphonse olwandle." Amen. I can imagine, bazalwane, after the rescue yokuqala, bekhishiwe eGibhithe, nawo seberescuishwa manje olwandle olubovu, bese bewelile, impi kaFaro yacwila yonke emanzini, sebehlabela lo mhlabeleli. Amen. Cela ke siubheke lo mhlabeleli, ubhalwe kahle lapha ku-Revelation chapter 12.